Okay bafethu, usisi lo uthole u25,000 siyambongela, and mengibheka usisi uyangilandela, uyawalalela amavidiyo ami, uyalike, uyafollowa. Asidluleke lapho bafethu, lento ilula. Uma ufuna ukwenza imali ngicela ungitholele nje uhlweza lo 2 rand, ubahlukanise bebe imali emhlophe nje o 2 rand, angibafuni o 5 rand. Abese into ozobe usuyenza, uzobe usungitholele isigubhu, usifake amanzi nje, usixebule iphepha lasi isigubhu, bese usungitholela imali eyiphepha. Lo mali eyiphepha uzobe usuyidabula le khoneni njengoba nibona nami ngidabulile. Abese into ozobe usuyithola, uzobe usungitholela usawoti lo oyamahehe, lo esithi ungathi uyamatshe, hayi lo fine salt, lo i-rough salt laba bazi isingisi. Lo sawoti uzobe usungifakela wona kulamanzi. Abese uthatha labo 2 rand ungisikela imbobo nje encane la. Imbobo le uzobe usufaka khona imali yakho, le mali emhlophe ezobe iyenzelwa ukuthi ikhanyise ngoba asifuni ukuthi kube khona into ekuhluphayo. Emva kwalokho lesiqeshana leso osidabulile uzobe ususithatha. Bafethu, le video ngicela ukuyiqedelela ku YouTube. Uzongibheka nje uthi Kwanele Mbhense. Ngizobe sengifakile ivideo ephelele ngichaza. Ngiyabonga ni like and follow. Nina ke seningi YouTube uzobe usungithathela leli pheshana olisike la, ulifake le manzini, bese usulifakile le manzini kanye nosawoti no 2 rand. Abese imali le uzobe usuyifaka yona ku wallet, ukubeke ndawonye kanye nesigubhu, ukubeka ndawonye kanye nesigubhu. Abese usungitholela indwangu emhlophe. Indwangu emhlophe ile ekuzondlala yakho imali. Lo sisi lo 25,000 naye mengichazela uthi wenze kanjalo, then uzobe usundlala ngaphansi kombhede. Qikelela ukuthi undlala ngaphansi kombhede. Mawukuthi kukhona olala naye kulo mbhede, qikelela ukuthi awumtsheni ngoba lento iyinhlanhla yakho. Uzobe usukudlala ngaphansi kombhede. Abese ungilindela u15 days. Ulinda u15 days. Emva kwa 15 days imali ozobe usuyithola izobe igcwele ngaphansi kombhede. Ngiyacaba bafethu ni like, ni comment and subscribe. Khumbula izinto zami mongayilaleli ungenzi njoba ngisho ukuthi ni like and subscribe, phinde ningifollow ku TikTok, angikwazi ukuthi ufunani. So like, ucomment, usubscribe. Abatholile imali ngicaba comment, ni like and subscribe bafethu. Amanye amavideo ngisazowadedela. Ngiyabonga.